ngathi kuba Paula kade bePaula oshini ngicabanga ukuthi sandle inga 1 2 3 4 angiqala kulesi sika Manzini wathi Paula kweqiniso Manzini uma singehloniphana wathi nasibesabuka wena siqhubekele ekhaya yabo ulinde ekhaya ma enze ukuphambene ngibuka ngeze ngedlulu ukuthi futhi kwasekhaya aphatheke so ke siyafisa ukuthi umhlangano sohlole njengoba echaza futhi indlela yokubeka abantu iyiyo la ichazayo ugwabeni kuphela ekomidini ufika uthola incwadi uma useduze kumphakathi komakhelwane kufuneka sibathinte ukuze bekwazi nanokuthola ukuthi wazi ukuthi usuka kuphi so ke ngibona ukuthi uPaula udaba olubaluleke kakhulu ngoba lokho kusokwenzela ukugwema into yokuthi ngoba nifike nimemezane kahle nomuntu ningakahlali nizinze kodwa mase selike nahlala kahle waqala naye wafuya inkomo wafuya imbuzi wasala wena amandla angabe bikho uzoqala ubone okungekho kuyena ubuse ufuna ukusizwa futhi abantu bawangabathintanga ukuthi ke ngikhipheni so ke uzama ukugcizelela lokho ukuthi izinto ayidlulela kuthina uNtshosho ufisa uqinisekisa nje ukuthi izinto zabo ziphephile cabanga ukuthi leli komiti ngoba nalikhetha nje nalikhetha ngoba nilethemba uma sikwazi ukunikezela ngo-IEC imniningwane yethu asiphathele uma sikwazi ukunikeza nabe impesheni basiphathele thina singahlulwa yini so ke mangekhe information yonke la izofaka ku computer ihlale khona senze nawe njengoba uxabashe kadesho uma usufisa ukuhamba sisho ukuthi hayi lo mndeni uright ususwa ngezimo ezithile noma ukushintsha indawo uMajola uthe usejaha ukudla kaNkosikazi khuluma ngodaba lukaThumani well angalitholi ke kahle ukuthi lobamba kodwa maye nephepha yabona uma unephepha ukwazi ukwenza yonke into kodwa uma ungenalo iphepha ukwazi ukuthi usemseni walabo bantu abasuke benephepha so ke udaba lukaThumani olubiko baMajola ngibona ukuthi mhlambe imember isazombikela ebese ngilulandelele kodwa nakho nje ngifuna ukubeka phambili ngoba uThumani okhulunywa ngaye umuntu esifazane yabona le committee ngeke likubekezele ukuhlunyezwa kwabantu besifazane bendawo mfuni nanoma ngabe isiphi isimo siyobeka owesifazane phambili amanye amazwi bawumgogodla wendawo ugogo usisi ubani uThumani ngoba naye sizwe nje ngisazodlalela kahle kodwa ngifuna uqinisekise ukuthi ayekho umuntu ohlukumeza umuntu wesifazane leli committee lithume noma ngabe ulanda unkosikazi uma uthi uzomhubha ngesagile ngicanti ingoba wamkhokhela uhambe kahle abantu besifazane basemfundo sifuna ukubanika that respect ukuthi basiphathele amakhaya basibhekele imizi yobaba abanye bakhulisa ingane ngabodwana so ke bathembele kuthini so ke ngifisa ukuthi udaba kaThumani ngizolalela ngizwe ukuthi inkinga ikuphi kodwa ngeke sivumele umuntu wesifazane noma yimuphi wendawo ahlukumezeke futhi uma ukhona abantu abahlukumezayo nisibikele umfowethu usicelo lwathi ehleli la mbona sengathi udaba lakho libeka budlala futhi ukhuluma lokho usuku uyaphuma nje uyahamba naye angazi ekhaya noma sekuyena osephethe ekhaya uphela mawukhuluma uvuka abantu abadala emehlweni sibona ukuthi ekhaya vele sobaba ngoba sibuka lokho yabona udaba alikhulumayo alaleleki ngendlela ukuthi manje upointa amalungu ekomiti angithi ngoba ikomiti selikhona la sithatha
njengabaphathi bethu njengoba nje nibizwa ngababingelele ngathi ubaba ubani inkosazana ubani sign of respect ibaluleke kakhulu ukuze nodaba lwakho lulaleke. So ke nimchazele ukuthi akithe sithathe inqumo ngodaba laphesheya futhi abantu basemfule abangene kulo olwesonto lolu daba laphesheya. Okuyokwenzeka ilokhu kade ngikuchaza ukuthi sizocela kulo futhi isonto thina kanakho selithe usihlalo akayenza incwadi ukuthi thina esakhe kule ndawo yesonto sithole izindlu sigcina lapho. Phesheya usihlalo uthi usazocela ukuthi isonto libuye ithole abantu abatshali beimali abazobuye sisuke thina futhi emfule siyosebenza phesheya. Ngamanye amazwi akekho umuntu emhlanganweni ofuneke ashaya umthetho ngaleya ndawo ngaphandle kwesonto sizwana. Nathi njengoba sizenza ingcomo zokuthi akusasetshenzwe kodwa masingathola noma ngabe uCTC noma uMondi akabambe leya ndawo yodwa siyazi ukuthi abantu abawu-30 noma abangaphekwa 30 bengazuza. Futhi ngaphekwa lokho siyazi ukuthi khona abahlele emakhaya abangafuna ukwenza amakhozi athile okuthola amathuba omsebenzi. So ke kufanele ichazele insizwe encane ukuthi uhambo lwalugcina lapha phesheya kunabanikazi baleya ndawo okuyisonto. Ingakho bengichazela obaba nomama bakhe ngalo ukuthi bakhiswe endaweni erongo isonto lalithe masinibeka la ezansi ke seniyotshala. So ke nalapha lalikhiqiza isonto silwela ukuthi ke sihlomule nathi njengomphakathi kodwa asinakho ukushaya unqamula juqu ngaleya ndawo. So ke lensizwa ethi faka isicelo ngabe ikhuluma kahle futhi nakhona phela isicelo njengoba siyibiza lezi inkampani asifuni umuntu ozonqwaha nendawo. Sifuna kube ukuthi uma usungene lapha sikuze ukuthi ngizoqasha abantu basemfundo sibaqede abantu basemfundo kuze kube ukuthi nje umuntu ongawuthandi umsebenzi ongafuni ukusebenza ngoba funa sithole induna lapha sithole abazokwenza ukathola nabazovuna mali sivumele isonto ukuze sihlomule. Kodwa kungako ukuthola umuntu ofihlwa abantu abathile bese kuthiwa wena ngoba ungendawo vela yabona ngoba masikubeka lapha uzothatha isonto selivuma ukuthi ubekwe lapha uzothatha ubuyisele eceleni lapha akade bekukhipha hambisa phambili bese bethi sekuyinto sesikhona sizoqasha abantu abasuka ngapha. So ke silwela ukuthi silivikele lokho ukuthi ngoba amathuba omsebenzi awekho kodwa maningi amathuba avezwa abantu bamahlathi. Abanye ama-driver abanye bangena kuma-first aid abanye benza into eyiningi. So ke silinde ethi kuleya ndawo sibe nabantu esiyokwenza istate ngelinye ilanga ukuthi leli komiti langena lenza leyo msebenzi bangaka abantu abaqashiweyo. Uma ivumelwano ziba kahle futhi sizonibiza umphakathi kuleya ndawo sesithole laba nazi ivumelwano esinazo naba bakhona bese beyanitshela. So ke ilokho engithi ke kule mbuzo ekhona ningathinta khona nganoma khona ukusela. Xabasha ngathi nganikeza uxabasha kulolu